Psalms 94 from verse 14. It's for the Lord will not cast off his people, nor will he forsake his inheritance. But judgment will return to righteousness, and all the upright in heart will follow it. Who will rise up for me against evildoers? Who will stand up for me against workers of iniquity? Unless the Lord had been my help, my soul would soon have settled in silence. If I say my foot sleeps, your mercy, O Lord, will hold me up. In the multitude of my anxieties within me, your comforts delight my soul. Genesis 94, verse 14 to verse 19. Ngokuba uJehova uyabulahla abantu bakhe, akayibulahla abantu bakhe, nefa lakhe akalilishiya. Ngokuba ukulunga kuyakubuyela ekwahluleleni, bonke abaqotho ngenhliziyo bakulandele. Ngubani oyakungimela phambi kwababi na? Ngubani oyakungelekelela kwabenza ukubi na? UJehova ebengasilo usizo lwami, umphefumulo wami ubuya kushesha ukuhlala ekuthuleni kokufa. Lapho ngithe unyawo lwami luyashelela, umusa wakho Jehova wangiphasa. Verse 19. Kubo ubuningi bemicabango yenhliziyo yami, ukududuza kwakho kwathokozisa umphefumulo wami. Hallelujah. Ngiyathanda abazali sibheke le ndaba, the book of Psalms 94 from verse 14. La uDavide ebhala khona noma umbhalo wamaHubo uthi la, for the Lord will not cast off his people. uNkulunkulu akayikubadela, akayikubalahla abantu bakhe. Amen. Ngaba amazwi noma ngabe kwenzakalani ekuphileni okungenza kuthiwa umuntu usehluphe kakhulu, kodwa siza uNkulunkulu la uthi akayikubalahla abantu bakhe. Amen. Now uma uNkulunkulu engekubalahla abantu, bekubiza ukuthi nathi singabantu singalahlani sodwa. Hallelujah. Ngoba uma uNkulunkulu esimkhonzayo engamlahli umuntu, kusho ukuthi nathi asinayo imandate noma ilungelo to cast off noma ukulahla umuntu. Yikho abantu bayebethi awukho umgqomo ukulahla umuntu. Hallelujah. Bazama ukufakazela lento esho uDavid la ku verse 14. Athi uNkulunkulu akayikumlahla umuntu wakhe. As long as ungumuntu kaNkulunkulu, how much more ungumntwana kaNkulunkulu. Amen. Uma uNkulunkulu engabalahla abantu bakhe, how much more abantwana bakhe. Hallelujah. Umntwana kaNkulunkulu carries more weight than umuntu kaNkulunkulu. Amen. Amen. Thina singabantwana, hallelujah, bakaNkulunkulu. Ngabamazi we carry more weight. I always say ukuthi umntwana kaNkulunkulu carries more weight than uIsrael. Siyazi bazalwane ukuthi uIsrael uyisizwe sikaNkulunkulu. Amen. Kodwa umntwana kaNkulunkulu ukhera more weight than uIsrael. Hallelujah. Amen. Ngoba thina bazalwane siyindlalifa likaNkulunkulu. Okungenzeka uIsrael angafiki adle ifa, kodwa thina njengabantwana sidlifa likaNkulunkulu. So umntwana kaNkulunkulu bafethu carries more weight, ubaluleke kakhulu ukudlula umuntu kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu la uDavid, uNkulunkulu akayikumlahla umuntu wakhe. Okwesibili uthi akayikuyidela uNkulunkulu ingcebo yakhe. Thina siyingcebo likaNkulunkulu, we are in his inheritance. uNkulunkulu mayibuka thina ubona indlalifa zakhe. Emakhaya kwakuthiwa i-firstborn yona ethatha yonke into ekhaya. Ngabamazi i-firstborn ngokwesintu kwakumuntu odla ifa labazali. Hallelujah. Kuthiwa nayo indlalifa yala ekhaya sesizozwa yona ukuthi ithini. That shows ukuthi how important it is ukuba umuntu odla ifa. Amen. Amen. Manje uthi la uDavide, God will not forsake
akayikubadela uNkulunkulu, akayikulidela ifa lakhe. Thina njengabantwana bakaNkulunkulu siyifa kaNkulunkulu. uNkulunkulu we are more valuable kuye. Amen. Hallelujah. Amen. Noma abantu bathatha kancane nje bathi wena useless, kodwa kuNkulunkulu ubalekile. You are God's inheritance. Uma ibala inheritance ubala nawe. Noma izwe lingathi wena you have failed, noma you have failed. Kodwa kuNkulunkulu you are the most important person. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Ungakhathazwa ukuthi abantu bathini ngawe. Ungakhathazwa ukuthi isimo sempilo sithathe sakubeka kuphi. Kodwa lithi lelizwi, God will never forsake you. uNkulunkulu akayikudela. Amen. Amen. Ngoba khona izinto emhlabeni ongena control kuzo. That may just happen. Amen. Kodwa lithi lelizwi, God shall never forsake you. Yikho makhuluma uthi kumakhuluma noJoshua uthi just like I was with Moses, nawe ngizoba nawe. I shall never leave you nor forsake you. uNkulunkulu akazukusidela njengefa lakhe. Hallelujah. Amen. Yazi kwenzeka ifa lakho nje kube ngathi kuba namahiqi nje. Ngokuba ukulunga kuyakubuyela ekwahluleleni. Bonke amaqotho ngenhliziyo bakulandela. Amen. Le ndaba ngithe mangifunda ngabuka ireality esiphila kuyo. Uthi la uDavid ngokuba ukulunga kuyobuyela ekwahluleleni okuqotho. Ngamazwi ukulunga or judgment has shifted from righteousness. Now kusho ukuthini lokho? Amen. Now lokho kusho ukuthi ama-judgment wona esenziwa, abantu they still take judgments. Kodwa abasakwenzi nge-righteousness. Abasakwenzi ngoqotho. Kusho ukuthi ngokuNdlovu njengoba uhola impesheni nje uthi uyohola ukuthi hayi ngokuNdlovu namhlanje ngizikhola next month. Hallelujah. Amen. Khona i-judgment ephumile kodwa yenziwanga ngokulungiswa. Manje lelithi ukwahlulela okulungileyo kuyobuyela endaweni efanele. Ngamamazwi izinto ezikufanele kumele zikufike kuwe without kuze kuthiwa ngathi abantu bawenzela ifavor. You know when ugula uthi eclinic kune-tendency ukuthi ngathi wenzela ifavor uma bekutreat. Ingoba ukulunga akusekho. Hallelujah. Yona i-judgment ikhona. Kulula ukuthi uthi eclinic uthi hayi sekugcwele kuya ngosuku olandelayo. Kushonephi i-righteousness yokuthi kodwa ngiyagula? Uphelele kuphi? Hallelujah. No, i-problem ukuthi abantu abakhipha inqumo abasenako ukulunga. I-righteousness ayisekho kubo. They think ukuthi they are just doing you a favor. They can tell you anything. Hallelujah. Siphila sikhathi njalo mfowethu la abantu khona they can just tell you anything. Ayikho indaba yokuthi njengoba ngisho into engisho nje ngithini ibaluleke kangakanani ithini impact into engishoyo. Manje uDavid uveza indaba yokuthi abantu bahleli they are judges kodwa ama judgment abakhiphayo abanankulungiswa. Amen. Yikho noma into kufanele ukuthi uyithole sometimes you don't get it. Ngoba abantu abahleli kuyo ofuna bakhipha inqumo abasazikhiphi ngobuqotho. Amen. Amen. Yikho uma uthi endaweni ezithile nje ngathi ufuna uyithola ukuthi hayi unamalini. Problem yonakele ukuthina abantu abahleli ezikhundleni babi. Hallelujah. Ngoba kube belungile bebe bakufuna imali. Bebezokwazi ukuthi lento lengeyakho ifanele you must have it. Kodwa ukushifta kwabantu abalungile ukulunga einqumeni kubantu abathatha ama decisions kwenza ukuthi yonke into ungathi ungakhipha something. Hallelujah. So this is not a new thing. Njoba ikhona lezikhathi siphila kuzo. It's not new. NoDavid la uyayikhuluma incwadi kaHobe ukuthi but judgment will return to righteousness. uNkulunkulu wenza ipromise ukuthi
ukuhlulela kulungile kuyobuya. Hallelujah. Abantu abacorrupt bacabanga ukuthi babe corrupt kuba corrupt kuze kube forever. Cha. God will make a time where Russia or judgment will return to righteousness. Hallelujah. Amen. God will restore that. Amen. Amen. Now izinto zakho uyithole ngaphandle ukuthi uzujuluke ngoba they are yours. Kodwa ngenxa yobubi kwenza ukuthi yonke into that you deserve you don't get it kalula. Hallelujah. Yona usebenza uyicontractor abakuphethe they just make it harder for you to be permanent. Uma ngabe ukuthi you struggle for years just to get a permanent position. It's because they are not righteous. Bona they can take a decision kodwa isinqumo inqumo zabo azikho righteous. Azikhishwa abantu aba righteous. Ngamazwi having a position does not make you righteous. Ukuthi secure position akusho ukuthi usuzokhipha inqumo right. Cha. If you corrupt, you still gonna remain corrupt. Now, in positioning, I'm full of corrupt. Hallelujah. Amen. What the Lord is making a promise, judgment will return to righteousness, and all the upright in heart will follow it. Nabobonke, abalungile enhlizweni bayokulandela ukulunga. You know, abantu bafethu they follow into elungile. Amen. Amen. Umuntu olungile deserve to be followed. Kodwa umuntu omubi uyadukisana futhi uyalahlana. Manje uthi ke uDavid ukugcizelela isinto yokuthi but abalunga enhlizweni. Thina bafethu sibizela ukuthi silunga enhlizweni yikho sizolandela uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Yikho singeke sakwazi ukulandela uSathane. uSathane corrupt. uSathane unpredictable. uSathane akathembekile. Ingakho umuntu olungile akakwazi ukuqhubeka alandele uSathane. It is impossible. If you are righteous, you can't. Because the devil is a liar. He's going to lie to you every day. You're going to reach a point where you get tired of listening to lies. Hallelujah. Nobody, the devil is a liar. uSathane anganqena ukukhohlisa manje kusena aphinda akhohlise mina. Aphinda akhohlise Sholana. Because boy, it is natural to tell you lies. God, you reach a point you go to, you know what, I shall follow no lies no more. Now let's get this way, but all the upright in heart will follow it. Hallelujah. Amen. Yikho abantu uzwa abantu bathi hayi sengiyasuka to this town ngiyabona idolobha ngoba le idolobha ku-corrupt kakhulu. No, inkinga yakho ulandela ukulunga. Hallelujah. Ngenxa ukuthi ulungile, you are following these right things. Ngoba balungile bafowethu, but they will always follow righteousness. Verse 16, who will rise up for me against the evildoers? Now David he's raising into ebalekile uthi ubani oyoma nami phambi kwababi. Hallelujah. Amen. uDavid uyazi ukuthi uNkulunkulu uthe impi akusiyona yethu ingeyakhe. Yikho uDavid athi ufuna umuntu ozoma naye ozomela phambi kwabantu ababi ngoba abantu ababi abakwazi to interact nabantu abalungile. Lithi iBhayibheli ukuyiphatha okuhle konakaliswa ukuyiphatha okubi. Amen. Ngoba manje between ukuyiphatha okubi nokuhle akukho ukuhlanganyela okukhona. Yikho uDavid athi la ubani who will rise up for me. Hallelujah. Amen. Ngoba manje uDavid uyazibona ukuthi akanamuntu. Kuyenzeka ukuthi ukuthi awunayo umuntu. Hallelujah. Amen. Yebo uzobheka ebantwini abantu bahamba baphela. Abangama nawe. Ingakho ithemba lakho lususe ebantwini. Hallelujah. Amen. Shift your hope from people. Ngoba abantu bayadlula. Yeah. Uzohamba ungabe naye umuntu ozoma nawe. Ukuthi hawo nakho umhlaselo wabantu bani ozongulisa.
Uthothi there's no one. Yikho uDavid ebuza ukuthi who will rise up for me? Ubani uzongimela mina? Hallelujah. Amen. Abantu bayashiyana abantu. uDavid ubuza umbuzo njalo ukuthi abantu ababi bemvukela ngoba abantu ababi bakhona. Amen. Evil people are out there. Hallelujah. Siphila nabo, siphila kanye nabo endaweni yo bakhona babi, and an evil person always thinks nezimbi. Cabanga ukuthi how can he steal from you? How can he kill you? How can he make your life miserable? How can he destroy you? That's an evil person. I don't have the right to how can I make this person better? No, he doesn't have that. Who will stand up for me against workers of iniquity? Ubani ozomanami ozongimela nabantu abenzokubi. Uma ngithi ngiyofuna esitolo ukudla, ubani ozongimela? Labantu abathi khona hayi la ngaphandle ukuthi bribe ngesithengisele. Ubani ozomanami? Siphile ekhathini enjalo la corruption labantu ababi begcwele. Hallelujah. Amen. In those times where there is iniquity endaweni eningi. Ngifuna verse 17. Jehova ebengesilo usizo lwami. uDavid kodwa uNkulunkulu bengesilona usizo lwami. Hallelujah. Amen. As much as kukubi bebaningi abantu kunzima ukwenza izinto kodwa manje uthi kodwa kuba uNkulunkulu bengesilo usizo lwami. Ngamazwi uDavid uthi uNkulunkulu makabe usizo lwethu. Uthi umshayelo usizo lwami luvela uNkulunkulu bengenami. Mhlambe nawe mina yathi ngikhumbule ukuthi uyamdinga uNkulunkulu ewusizo lwakho kulezi zinto ezimbi ezikhona, kulabo bantu ababi abakhona. Hallelujah. Uyamdinga uNkulunkulu ewusizo lwakho. Uthi unless the Lord had been my help, my soul would soon have settled in silence. Ula uNkulunkulu khona engabonakale usizo umphefumulo uyafa. Amen. Amen. Unless uNkulunkulu asize imphefumulo yethu. Imphefumulo yafa uma uNkulunkulu engekho. Manje uDavid uveza le ndaba ukuthi unless uNkulunkulu bengesilona usizo. Ngamamazwi ebantwini ababi ngiye ngasizwa uNkulunkulu. Nala khona kungahambeki khona ngiye ngahamba ngoNkulunkulu. Kodwa izinto obonayo ukuthi la ngidlule ngoNkulunkulu. Hallelujah. Bengeke ngifike towards the end of the year, but it was for the Lord. Hallelujah. Isimo eyishoyo ukuthi if God was not there, I wouldn't have been made it. Hallelujah. uNkulunkulu was not with me. Ngifuna ukuthi unyaka useyophela. Na ubhekele ndaba ukuthi uNkulunkulu ube bengekho ngakuwe, uzoba lapha yini? Ukuba uNkulunkulu bengekho ngakuwe, uzofika yini la ukhona manje? Sesizothandaza, ngicela siqhubeke isifunda. Umphefumulo wami ubuya ukushesha ukuhlala ekuthuleni kokufa. 18. Lapho ngithe unyawo lwami luyashelela, umusa wakho Jehova wangiphatha. uDavid ngesikhathi ngikhala enkosini ngithi Nkosi naku ngicwila ezimene ezikhona, umusa wakho uNkulunkulu uyawafinyelela kimi. Hallelujah. Ngoba amazwi umuntu akavumanga. Kodwa umusa wakho walile. Nasemini uNkulunkulu usala abafethu uma unyawo lwethu lushelela. Akusho ukuthi unyawo luzokushelela. Kodwa ngesikhathi uzizwa ukuthi uyashelela, khala enkosini.
umusa wakhe awuzukwala awuzukuvuma umusa kaNkulunkulu unyawo lwakho ushelele. Uthi verse 19, in the multitude of my anxieties within me, your comforts delight my soul. Kusho njalo mina sithandaza. Uthi ekuqalekeni kwami konke, multitude of anxieties. Siphila ezikhathini zokuxakeka. Hallelujah. Siphila nama anxieties khona aba high. Uthi uyacabanga ukuthi konje ukuthi khona konje nokuthi kodwa khona ukuthi kuzoba njani anxieties. Uthi kodwa in the multitude ngesikhathi umqondo wami uqila ekuqalekeni konke kodwa induduzo yakho yawukhulula umoya wami. Ngizothi emini sesithandaza God's comfort. Hallelujah. Amen. God's comfort should delight your soul. Induduzo kaNkulunkulu ayikhuthaza umphefumulo wakho. Amen. In the multitude of everything ofuneka udlule kuyo noyibonayo ukuthi nongazi ukuthi uzophuma kanjani kuyo, ngizothi emini there is God comfort that is able to delight your soul. Ikhona induduzo kaNkulunkulu edlula ama anxieties onke, edlula konke ukuxakeka ongacabanga. Sesithandaza emini asibheke nje lapho ngizothi emini God cares. uNkulunkulu nendaba nawe. uNkulunkulu akayokuvuma your foot to sleep